Ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe nibingelelwa yingwe ehamba namabhubesi impunga yesintu umfokambanjwa ukhathini umshana wakwaNgcobo Fuze omashiya amahle sengathi azoshumayela umzukulu kaMdumo ozalwa uThumbula Tshatatsha azalwa uPhesha azalwa uMaguyana azalwa uVaphi azalwa uNokhonjwa. Insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba untombi ziyamncumela unsizwa ziyamkhomba isilwane esincane saphuma ehlathini ekuseni ngovivi sazivuthulwa ngoba sigcwele amabethe. Ikholo elikholwa ngenhliziyo engalibhadina kancane esontweni ugqamgqama umsathe enkankane lakhala lathi ngahamba lithe silositha lathi ngahamba. Umjabulelo kumamatheka komkakhe ngoba njalo memamatheka ukuthi faca. Umuthi wentombi ezithi zingawubuka kuhluma ihlahla sothando ngaphakathi enhlizweni ixega isimilo maqede sikhohla amasokazo. Inqawe eshunqulwazi ezinye inqawe eshunqa intuthu. Umakholwa niyahlupha ngokucwasana kazi nikholwa kanjani makholwa. Inkunzi ekhonya ishaya ishoba zibhongele phansi edla nazo maqede zihlaba isinyelela. Unyama nambana kwabazonda iqiniso. Kuhlala kuyintokozo enkulu kumina mbukelo wempunga yesintu ukuthi ngisondele kule channel ethu enkulu kangaka impunga yesintu la sifundisana khona isintu. Sikhumbuzisane ukubaluleka kwesintu nomsamo. Uzokhumbula ukuthi enkathini namuhla abantu imiqondo yabo idungwe kakhulu amabandla abakhonza kuwo. Bacabanga ukuthi amabandla abakhonza kuwo makhulu kunomsamo. Kanti umsamo mkhulu kunamabandla abakhonza kuwo. Isintu sikhulu kunamabandla abantu abakhonza kuwo. Noma ngabe yiliphi ibandla likhona. Umsamo mkhulu. Ithongo likhulu kunamabandla, isintu sikhulu kunamabandla, simvelo. Wathi umuntu edalwa naso sasikhona. Kanti amabandla wonke ahlale egubha iminyaka ethile. Lithi ibandla ligubha iminyaka ewu70 okusho ukuthi liyinto yokufika. Akukwazi ukuthi imvelo ingancane kunento evelile, imvelo isikhona. La sikhona ke siKwaZulu Natal eThekwini eMphelandaba. Ikhona la sifundisa khona abantu uma unenkinga ufisa ukuchushiswa uyasondela eMphelandaba uzohlala phansi nempunga yesintu ikuchushise ikuhlahlele kulezo zinto ezithinta isintu ezithinta umsamo osuke ufisa ukuchushiswa kuzona. Isandla sedlula ikhanda kubona bonke abantu abasibhalelayo imiqhafazo nabashayelayo bancoma umsebenzi wempunga yesintu. Lokho kukodwa kuyasikhuthaza kakhulu. Siyimpunga yesintu kuyasenza ukuthi sisizame isikhathi sokuthi sisondele sizoqopha imifanekiso eqoshiwe. Siyabonga kakhulu bafowethu uma kuwukuthi niyathakasa ngemifanekiso eqoshiwe. Nozakwethu futhi esibalethayo nabo ukuthi bakwazi ukuthi bazocobelela, bazofundisa, bakwazi ukusilekela nakwezinye inkinga esibhekana nazo. Sizoqhubeka njalo nje siyimpunga yesintu. Siyacela futhi ukuthi abantu bangaphezi ukusilobela ngemqhafazo, izihloko abafisa ukuthi sizithinte ukuze sokwazi ukuthi sizithinte. Angikukhumbuze mbukeli, siyimpunga yesintu silobile incwadi ezifundisa isintu ezithinta izinto ezibalekile kakhulu. Kunabantu abake bafika eMphelandaba uthola ukuthi sixoxa into ebhaliwe ezincwadini zempunga yesintu. Zitholele zona incwadi uma ukuthi awunazo. Ziwusizo kakhulu, zizokwazi nokuthi zibe umphako wesizukulwane. Incwadi sithini isintu 550 mawufisa sikuposele yona. Amava abahlosile 550 nawo mawufisa sikuposele. Uyokhuluza ukhokho be350 mawufisa sikuposele. Indlela yesintu 750. Uyakwazi ke futhi ukuthi uzithole zonke ushayele kuzona inombolo lezo zibonayo bese sixoxisane uma kuukuthi ufisa ukuthi sikwephulele. Amavahla abahlosile kodwa wona azoba khona makuphela uAugust. Namuhla mbukelo wempunga yesintu ngifisa sike sibuke indaba yamaphupho nokujula kwawo.
Amaphupho awefani. Yebo amaphupho enzeka ngendlela eyodwa ukuthi mawulele uzoba nephupho, kodwa amaphupho awefani. Kunamaphupho ayinkulumo ngxoxo la usuke uxoxelwa khona okuthile ngenhloso yokufundiswa. Impunga yesintu ikithi mayilele ebusuku bese kufika umuntu afika ayixoxele okuthile ngenhloso yokuthi uyayifundisa lowo muntu. Baningi abantu abathi mabelele bafundiswa izinto ezibonakalisweni. Ngamafuphi ithongo liyabathwasisa ngoba ukuthwasa ukufunda. Kunamaphupho ayimibuzo othi mawuliphuphile uthola ukuthi lelo phupho lidinga impendulo. Leyo mpendulo ozoyithatha uyibhekise kubantu abadala ngoba ngenkathi uliphupha yibona abasuke bekubuza imibuzo ethile. Kunamaphupho awumhlahlandlela wempilo yakho wena njenganomuntu ukuthi kuze uphumelele kuze kwenzeke izinto kuze ukwazi ukuxhumana nalo lonke ithongo lakini udinga ukuthi wenze ukuthi nokuthi nokuthi ithongo lizokunika umhlahlandlela. Amaphupho ayinto ebaluleke kakhulu. Amaphupho kuyadinga ukuthi uma uwumuntu uzihluphe ngawo, uzikhathaze ngawo. La ngikhona ke mbukelo wempunga yesintu ngekutheni wena emaphupheni owaphuphayo uyazikhathaza yini ngawo? Uyakwazi yini ukwehlukanisa amaphupho owaphuphayo ukuthi leli liwumhlahlandlela wempilo, leli liwumhlahlandlela wegceke lakithi, leli liwumhlahlandlela wabantu bomndeni? Ngoba kunomuntu okathi uma ephupha amaphupho uthola ukuthi uphupha izinto eziwumhlahlandlela womndeni wakhe, eziwumhlahlandlela wegceke lakubo, eziwumhlahlandlela wabafowabo nodade wabo. Yini oke uyenze ngalelo phupho? Omunye uba nephupho agcine ngokumxoxela umuntu, thola ukuthi naye akaliqonda ukuthi lisho ukuthini. Avela athi umuntu ngikuphuphe uthola umsebenzi. Lelo phupha lipheleli lapho ukuthi umuntu umphuphe ethola umsebenzi. Kuzohamba isikhathi angawutholi umsebenzi. Ngoba lelo phupho lelo liyinkulumo ejulile edinga ukuthi uhlale phansi nomuntu okwazi ukuhlaziya amaphupho. Umuntu okwazi ukwalalela amaphupho ngokomoya. Ukuze lelo phupho lelo ezokutshela ukuthi yini ekufanele ukuthi uyenze okanye lowo muntu ayenze ukuze lo msebenzi okade umbonela wona akwazi ukuthola. Baningi abantu ababa namaphupho othola ukuthi akhomba izinto ezithile ekufuza ngabe sebenazo okanye abazoba nazo, kodwa kuphela iminyaka angabi nayo umuntu leyo nto. Ingoba abantu abaningi mabephupha amaphupho abenzi lutho maqondana nalowo maphupho. Kunamaphupho awumhlahlandlela okuwukuthi yenza ukuthi ukuze ukwazi ukuthola umsebenzi. Kube khona amaphupho ayimibuzo edinga impendulo ngokwabantu abadala ozothi mawuhlala phansi nomuntu bese akuchushisa ukuthi akuhambe uyophahla ukhulume kanje, akuhambe uyophahla wenza ukuthi nokuthi nokuthi ukuze leyo nto oyibonile izokwazi ukuthi ifinyelele kuwena. Amaphupho bafowethu awafani. Wena ozibuze nje ukuthi yini wena okuyenze ngamaphupho selokwaqala ukuphupha. Ungabe wena mawuphupha iphupho elikhomba inhlanhla, ikhona into okuyenza ukwamukela leyo nhlanhla noma ukuhlangabeza leyo nhlanhla? Ngoba phela wonke amaphupho esiwaphuphayo asuke edinga ukuthi kube khona izinto ezithile esizenzayo. Wonke amaphupho esiwaphuphayo ayadinga ukuthi silandelele izinto ezithile, ayadinga ukuthi siwafune, siwahlaziye, sihluphe ngawo. Abaluleke kakhulu amaphupho. Yabona uma thina sabantu singawalalela amaphupho ethu, sihluphe ngamaphupho ethu, siwahlaziye amaphupho ethu, sifuna abantu abazohlaziyela wona bese siyenze kufanele sikwenze. Ngoba amaphupho abantu abadala mabeyiletha inkulumo bayiletha ibe ubuciko, ngoba abantu abadala bamaciko. Udinga ke lapho umuntu kamoya ozothi uma ekuhlaziyela iphupho akuhlaziyele ngqo ngendlela abantu abadala abadlulisa ngayo lowo myalezo. Ngoba amaphupho bafowethu awalidingi ulwazi. Awukwazi ukuthi
uzothi mawuphupha iphupho bese wena ungena kwimpunga yesintu TV uyalisesha lelo phupho uzoyithola impela incazelo yalo. Kodwa la kuzofika likushaye khona uzothola ukuthi leyo mpendulo abakunikeza yona kuwena umyalezo awulethiwe ngaleyo ndlela wena othole ngayo impendulo, ngoba amaphupho anomongo wawo. Amaphupho anencazelo eqondene nalowo muntu loyo. Ambalwa kakhulu amaphupho ongathola ukuthi ungathi mawuliphupha nami ngiliphupha bese kuba ukuthi incazelo iyefana. Ambalwa kakhulu. Umuntu nomuntu uyadinga ukuthi iphupho lakhe lihlaziwe ngendlela yaqondene naye ngqo. Uzokhumbula ukuthi kwesinye isikhathi kunomuntu ophupha iphupho kade ephahlile, omunye aliphuphe kade engenzanga lutho. Incazelo yalobo bantu labo ayifani, ngeke izifane. Noma ingefana kodwa kukhona la kuzoba nomehluko khona. Ngoba omunye uthola ukuthi kukhona into ekade yenze ekhaya, omunye kukhona into ekufanele ayenze, omunye akenzile lutho. Lelo phupho ke noma lingefana kodwa incazelo yakhona uma uzolilalela ngokomoya angeke izifane. Yini wena usuke wayenza mbukelo wempunga yesintu ngamaphupho waphuphayo? Zama ukudhlupha ngamaphupho owaphuphayo, ulandelele izinto ezikhulunywa ngamaphupho. Wahlukanisa amaphupho akho ukuthi abantu abadala lephupho ngabe bayakufundisa ngalo, abantu abadala ngalephupho ngabe bakunika umhlahlandlela wempilo, abantu abadala ngalephupho kungabe khona imibuzo abayibuzayo badinga impendulo, ukuze uzokwazi ukuthi wenze okuthile ukubaphendula. Ushisa impepho, mawushisa impepho uphahle makufanele ukuthi uphahle, ukuze izinto zethu zizokwazi ziye phambili. Sibona izinto zethu zingayi phambili kodwa ngaso sonke isikhathi masilele siba namaphupho asikhombisa inhlanhla, sibe namaphupho asikhombisa izinto ezinhle, sibe namaphupho asikhombisa uguquko phezulu kwempilo zethu. Ingoba thina kukho esikwenzayo ngamaphupho esiwaphuphayo, asidhluphi ngawo. Noma singadhlupha, sidhlupha ngokuthola incazelo kuphela, kodwa sidhluphi ngokuthi yini ekufanele ngiyenze uma ngiphupha iphupho elifana naleli. Kungabe kukhona ekufanele ukuthi ngikwenze? Hayi, asingawageqa amagula ngoba semuke. Asithembe ukuthi imbukelo wempunga yesintu lo mfanekiso oqoshiwe isifundo sakhona ukwazile ukusizwa wasiqonda. Uma sithi amaphupho awefani, kunamaphupho afika kuwena eyinkulumo ngxoxo, kube khona amaphupho afika kuwena ewumhlahlandlela wempilo, ewumhlahlandlela wegcekela kini, kube khona amaphupho afika kuwena njenganembuzo. Uyabona? Adinga impendulo ekufanele uziphendule uzise kubantu abadala ukuze izinto zakho zizokwazi ukuthi ziqhubeke ziye phambili. Uyasithinta ke thina kuzona inombolo lezo zibona escreen sakho. Uma ukuthi nje umuntu onawo amaphupho uyakwazi ukufika kuthina imphelandaba, sihlale phansi siwacubungule amaphupho akho, siluleke la singaluleka khona. Uma kuukuthi ulwazi asinalo sikudlulisela phambili kwabanye abantu, nawe udlulele kwabanye abantu. Baningi abantu abaneziphiwo nawo futhi amaphupho akusho ukuthi kufuna uzowahlaziya nempunga yesintu. Omashimane bayahlaziya amaphupho, obhovungane bayahlaziya amaphupho, nabo ngabathinta ngoba abantu vele baningi kulomhlaba. Kodwa nathi siyimpunga yesintu uyakwazi ukusondela kuthina siwacubungula amaphupho, siwahlaziya amaphupho, sikuchushise ukuthi yini ekufanele ukuthi uyenze. Kodwa phela uma ufika emphelandaba ku-303 rand isikhathi esiyihora sokukhunga impunga yesintu ngolwazi esuke kunikeza lona. Uma kuukuthi imali usuke ungenayo ukhipha lokho nako, awujiki ekubeni unenkinga ufuna ukuze emphelandaba uthi ngoba nakweni imali awunayo. Uyafika emphelandaba kodwa akube khona ozokhunga ngako impunga yesintu, kodwa umthetho wakhona u-303 rand. Uma kuukuthi ukude uyafuna kodwa ukwenza isikhathi nempunga yesintu ocingweni ke ku-350 isikhathi esiwu-30 minutes, u-450 isikhathi esiyi-hour. Uma ukuthi ufuna impunga yesintu ikunikeze isikhathi nikwazi ukuhlaziya lezo zinto enifuna ukuthi nizihlaziye, izinto ezithinta isintu noma ngabe yini nje ethinta umsamo, isintu namaphupho. Siyakwazi ukuthi sikwenze nangokocingo, ungazi usuke kude eGoli ugibele usebenzisa imali eningi ekubeni ungakwazi leyo nto ukuthi siyixoxe ngokocingo.
Asuthathe kumfanekiso oqoshiwe sudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Bese siqhubeke njalo. Si-subscribe ku-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV bese sithi nje impunga.